lento engangithe ngiyoyilobola kini yile ekuyiyona esihlanganisa embhedeni ayisekho. Kanjani baba emva kweminyaka emingaka? Makhuzwa ingquza yakhe ishaya ikhwela masibhebhane. Ubani ongalobona into enjalo? Iy'nkomo zakithi mina ngayikhiphela leyo. Baba ungafika ulale nami iminyaka emingaka u9 years ngilala uwena. Ngilalwa uwena hayi omunye umuntu. Ebese ungitshela ukuthi ingquza yami ishaya ikhwela. Iyona into eyenzekayo masekamereni. Ngibone kungcono kwaleyo mali ebengiyibekela ukuyakini ngiyothenga le moto ukuze mangifuna ihuthi ngiyishaye noma ngasikhathi. Hlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele sikwamukele futhi kwenye ama-episode ohlelo lakho olithandayo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show. As per usual, the name is Udlala Matifan and I am the next big thing in KZN. Kindly subscribe, like and also share this particular channel swabangani bakho, ihlobo zakho na wonke umuntu ongafisa ukuthi aze ngathi. Mesiqala isho yakho siqala ngomkhuleko njengenjwayelo amakhanda abheke phansi. uNkulunkulu kaMatifan asihawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe when it comes to umjolo. Ungakhohlwa ke ukuthi upress nanku thanks la ukuze ukwazi ukuthi udonate kokuncane ungakwazi ukuthi ulekelele thina sikhule sihambe siye phezulu. And also you can join as a member of this channel. Kunama benefits amaningi ngenye indlela lapho meyabe uyi-member of this channel. Kodwa njengamanje mhlambe wena uneyinkinga ezisinto umjolo si-email ethu umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ake siyobona ukuthi namhlanje silungisa iy'nkinga zawubani ngobani nanokuthi zihamba kanjani. Ongiphelezele sibangene. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguthandeka Ngwakhuzwayo, ngihlala eNtuzuma. Ngicele uhlelo ukuthi lungisize mayelana nodaba lobudlelwane bami nomuntu wami. Silungisa umjolo masiphinde sikubingelele mawukuthi uyaqala ukungena la ekhaya ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Siphinde sikukhumbuze futhi ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. Ungakwazi ukuthi register and bet using our promo code umjolo. That is UMJ OLO. Mwenze kanjalo uzobona zonke izinto zakho zizohamba iqonde. Uyazi ukuthi thina sondaba zabantu siyazithanda indaba zabantu asiceni ngokuzithanda kuphela kepha siyayilungisa. While siyilungisa suthele nosawoti esilondeni. Buka nje njengamanje khona umfowethu la eceleni kwami sokhuluma naye just to find out ukuthi zikhiphana emjolweni wakhe kungani ezitholela namhlanje nanokuthi silungisa phi uma kumele silungise. Khumbula ke ezinye izinto ziyalunga ezinye izinto asilungi but njengamanje let's find out ukuthi umfowethu esinaye namhlanje noma sesifike isinqanda mathe sakhe ngabe obabo ubudlelwano buzolunga na. Mhlambe nawe uyabuka noma uhlezi wabuka ama-episodes wethu uyasho ukuthi uyafisa ukuba khona lekhaya ngelinye ilanga kulakho longakwenza si-email ethu umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mfowethu grand Mfowethu ngikreni khamba kahle. hayi mfethu ngiyaphila. Siyajabula mntaka baba ukuthi sibe nawe namhlanje sizokhuluma sithi ngqumngqum njengamadoda. Hayi jabula mina. Ngiyathanda mfethu ukukhuluma ney'nsizwa ngizwe ukuthi ziphatheke kanjani omama bayiphethe kanjani. Mina mfethu abantu bayangazi uMatifan. Umfethu esinaye namhlanje ubani wakabani? Okay mfethu ngicela ukubonga kuqala ukuthi ungamukele kwishow yakho namhlanje. Sure. Igama lami mfethu nguSifiso wakwaDlamini ngokuhlala ngikwaMashu. Kamashu. Yes sir. Awusuka madoda ngiyabona lapha Kamashu. Sinqawunqawini. Mfethu. Sinawe namhlanje simply because ulando uthandeka uMakhuzwayo. Wathi asikulande mfethu uze la uzokhuluma nathi nikhuluma indaba zenu nilungise lapho kumele nilungise khona. Mhlambe before sihambe ibanga elide angikubuze nje ukuthi uyamazi uthandeka. Uma umazi kanjani? Yes ngiyamazi but isithandwa sami leso. Isinqanda mathe sami uma weyingane zami. Uyena nje engimaziyo futhi lengimthandayo empilweni yami. Mfethu ngiyezwa ukuthi isinqanda mathe sakho umama weyingane and kushuthi njengoba kuwumama weyingane uthi futhi umuntu osempilweni yakho akanawo unyaka owodwa nindawonye akanawo iminyaka emibili nindawonye noma mhlambe wathi efika nje wabusho ngento sahlala wathi efika nje wabusho ngento sahlala mhlambe imingaki iminyaka nindawonye noma mhlambe ungeke uhlale ngqo uma uhlawumbisela uma ukuthi awusakhumbuli. Isimningi bafo idlulile kwe-8 siya kweshaka lolunye manje 9. Ngiyaqala u9 manje. Yes uqala unyaka wesi9. Mfethu kunomuntu obukile la ohluleka ukulasta nje 2 months noma 2 weeks emjolweni. Eyiphi advice ongamnikeza yona ukuthi kuyahlaleka kuze kuphele iminyaka ewu9? Ilula mfethu othandweni kufanele ungalenzi kubo lakho wedwa.
kufanele wazi ukuthi nibabili nibambisene. Sure. Yonke into eniyenzayo niyenza ngokubambisana. Makhona ngoba mina njengoba ngithandana naye, ngiyublanket wokukhava ihlazo lakhe. Naye ublanket wokukhava ihlazo lami. So ukulekelelana nokubambisana. Wakhuluma Mdaba, kumele akuphinde ngenye ingane yabo. Ngiyayidinga nje ngifuna sibe yiningi. Mfethu, lo muntu senihlale iminyaka ewu9 indawonye isho njalo. Surely inkinga ziyafika lapha nalapha ya. Mhlambe ngokujwayelekile mengabe niba nezinkinga nina nobabili. Inkinga niyilungisa kanjani? Ngoba namhlanje nizithola niphakathi koNkulunkulu wamjolo, which is me. So mhlambe kwesinye isikhathi kwenzeka kanjani ukuthi nilungise inkinga? Ngisanakho kodwa ukuyibuza imibuzo zokuthi kungani sila. Kodwa umbuzo wakho kuwuphendula inkinga siba nazo. Ngoba ukho umfulo ongahlokoma. So mayifika inkinga sihlala phansi noma wezingane zami sixoxe silungise inkinga. Ngoba inkinga mayikhona kusuke kukhona nesolution egcineni. So indlela esenza ngayo futhi. Mfethu ngitshele ngepersonality yakhe, mhlawumbe umbuzo wami okugcina lo. Personality nje yakho mama, umuntu kanjani? Mhlawumbe ethi umuntu ongamazi nami njengoba ngingamazi. Ngamchaza njengomuntu onjani? Ungowesifazane ohlakaniphile okhuthele. Ubudla ngizokubala ibonus. Kodwa kulezi zinto lezi izona ezangenza ngabona iwife material kuye. Ukhuthele futhi akalona ivila. Asilambe endlini ekhona. Makukhona okushoda uyahamba kuye nento ephathekayo. Mfethu ngiyayithanda ke leyo ngalamba. Awulambi yonke indawo wangani? Ngiyasutha mfethu ngize ngibhodle. Ne? Ureji mhlaka baba uthi umbono wakwakho sizwe ukuthi ufuna ukuthini kwena namhlanje. Noma yini noma ikuphi udale ngiready ukumbona. Uyezwa ke mbukeli uready ubafo and I am ready. Surely noThandeka uready ukuthi sizwe ukuthi ufuna ukuzothini kuthini. Sihamba ke njengamanje nethimba lami siyomlanda uMakhuzwayo simbeke la. Mengabe efika sobe sesikwazi ukuthi sikhulume naye. Sazi kabanzi ukuthi sikhiphane emjolweni wakhe. Khumbula le ekhaya asilwi siyalungisa and liyangithembisa ijongo la ukuthi hayi lona liyena umuntu lo mengizwa nje indlela esikhuluma kamnandi ngalo hayi i-wrong lento engiyisho ngendlela esikhuluma kahle ngakhona angikwazi phela ukuthi ngathi ngikhuluma kamnandi nejongo asihambeke mfethu siyolanda umama simbeke la sibone ukuthi izinto zihamba kanjani. Uyaphila? Siyaphila njani? Hayi no siyathokoza kakhulu mama. Sibonge nje isikhathi sakho nanokuhlonipha ukuthi ufike wabhala waphinda futhi weza ukuthi uzobona nangu uDlamini. Uze ukuthi umtshele lento ofuna ukumtshela yona. But before mhlambe nginidedele nikhulume nobabili kunemibuzo emibalo engizothanda ukuthi ngikubuze yona because naye vele sengimbuzile imibuzo emibalo. Mhlambe uDlamini nje ungamchaza njengomuntu onjani? Because mina ngimazi. Uma kuthiwa nje uyangichazela ungathi umuntu kanjani? Ake ngithi umuntu onothando, umuntu othanda umndeni wakhe. Ilokho kwangenzanga attracteka kuyena. Okay. Ukuthi ngoba umuntu othanda umndeni wakhe, ngiyamthanda umuntu othanda umndeni wakhe ngoba ukhombisa ukuthi nami mayifika empilweni yami nami uzongithanda njengomndeni wakhe. Ilokho nje ngathanda ke unothando nokunakekela. Uyakwazi ukubona umuntu uma ngabe kukhona into ashoda ngayo futhi. Ngokujwayelekile amadoda anamaphutha here and there. And umfowethu la uveza ukuthi mningi iminyaka nindawonye sekuphele 9 years. Kulo 9 years nje nindawonye ubavalike iphutha kalenza mhlawumbe wabona ukuthi hayi no angibalekeke manje angisuki. Uyiphethe kahle. Hayi ngabe nginamanga. Uyakuhlonipha. Uyangihlonipha kakhulu. Uyakunakekela. Yes. Yo. Yes. Mengabeke kwenzeka niba nezinkinga mhlawumbe nike nixazulule kanjani nina nje ninobabili niyahlala phansi nikhulume ngenkinga noma nithole enye indlela yokuxazulula inkinga? Siyakwazi ukuhlala phansi sixoxe ngoba kuningi sihlangabezana nezinkinga endleleni sikwazi ukuhlala phansi sixoxe ukuthi kwesinye isikhathi kunezinye inkinga eziyezikufica ungazi ukuthi uzozisho kanjani. Kodwa ke most of the time siyakwazi ukuhlala phansi sixazulule inkinga. Mhlawumbe omunye umuntu uzosho ukuthi most of the time niyahlala phansi nixazulule inkinga. Why today nize na decide ukuthi ni add omunye umuntu mhlawumbe isandla sesithathu ukuthi anilungisele inkinga? Bekuyinkinga obone ngazi ukuthi inkulu because ngeke ngazama ukumhighlight uDlamini ngimbuze waveza ukuthi akana idea ukuthi mhlawumbe kungani la. Mhlawumbe ubone ukuthi inkinga angeke akwazi ukuthi akulalele noma kwenzeke njani ukuthi uzithole unayo la. Noma ngisho ngithi uyindoda enothando kodwa futhi uyabe nolaka futhi. Manje ngiyalisaba lo laka lwakhe lolo lokuthi mhlawumbe bekungenzeka mhlawumbe ukuthi agcine sephakamisa umoya uma ngabe mhlawumbe ngimchazela ngimbekela ngendlela engizizwa ngayo. So futhi ke okwesibili ngibone uhlelo ngathi ngiyalilandela ngabona ukuthi cha sekusiza abantu abaningi. Ngabona ukuthi hayi
mhlawumbe uma ngikwazi ukuthi ngibhale mhlawumbe ngizosizakala. No, hayi kuyazwakala. Mhlambe asingabe sisachitha isikhathi siloke sishona le nale ilindile inkunzi la ukuthi ngazi umama ufuna ukuthini. Ngiyazi vele ukuthi uyagibela ngaphezulu, khala phezulu kwayo. Sawona sona sami njani? Ngane yomkhwekazi, ngiyaphila unjani mama? Siyaphila baba. Ngibhalile lana ngibhalele uhlelo ukuthi lesisize kunento esenhlizweni yami engayinhle kahle engiphethe kabi. Sesiphilisana mina nawe iminyaka eminingi kakhulu. Uma sekhona nezingane ngaphezulu lonto isuke ingasencane. Isuke isinkulu kakhulu. Ngoba sesiletha abanye abantu emhlabeni asisayiphileli thina sodwa sobabili kodwa sekhona nabanye siba-18. Manje lento ngiyayibona ukuthi ihamba ibe nenkinga enhlizweni yami njalo mangilala impela ayingiphethe kahle. Ngibhalela uhlelo lana mayelana nodaba lokuthi ekhaya bayabuza ukuthi umkhwenyana nje wathi uzofika ezovela afike akhokhe lokho akukhokhayo. Manje ngithola izinkulumo ngiyabuzwa ekhaya ukuthi kungani umkhwenyana ngabe khona mhlawumbe kumphazamisayo ngaseyimalini njengoba bebona ungasavela ekhaya. Manje ke ngibhalela uhlelo ukuthi lungisize mhlawumbe ngizobuza leso simo leso ukuthi kuhamba kanjani lokho. Makhuzwayo. Hayi mfethu uyazi bebe uyangixaka. Mina sengihlale nawe iminyaka sithanda sami. Uma wengane zami, uyithandwa sami, uyingane yomkhwekazi, sibizana ngayo yonke into nawe emnandi. Mina ngilindele ukuthi uzongitshela isigaxa. Mhlawumbe ukuthi ukhulelwe ingane yomunye umuntu noma ureshiwe noma kunjani. Lento bethu singayikhuluma endlini ilula nje lento. Ikungani sizelana sithanda sami. Ingoba ufuna izimpendulo. Ngoba ngifuna baba ukuthi uchazele. Uveza ukuthi wena sowake wamtshela ukuthi usuzovela ekhaya. Naye kusho ukuthi wahluleka ukuyibamba, watshela abazali ukuthi mama nobaba noma inini khona umuntu ozothi ela and abajali bajabula hawu wena nje awusasho ke manje ukuthi kodwa uyasho ukuthi phezulu kwakhe. Webhuda awukahle kancane. Makhuzwayo. Lento ngithi mina iwumdlalo manje ngiyabona kusho ukuthi into esuka kude, into kade wayibeka enhlizweni yakho. Sithandwa sami. Mina nawe siyathandana, sinezingane, sihleli ndawonye. Ukuza kini ngasho vele ukuthi nizoza. Kodwa ngizange ngisho ukuthi nini. Manje uyangixaka mawusungixina kangaka. Ikhona into oyiplanile ukuthi mangiqeda ukuza kini khona into oyiplanile ngempilo yami. Okay, mhlawumbe angikungena emlomeni mfowethu engakaphenduli nje umama. U10 neminyaka eyishagalolunye 9 nindawonye. Mhlawumbe lenkulumo yokuvela ekhaya into oyisho last year noma neminyaka ewu7 nindawonye. Into yanini leyo mhlawumbe niyikhuluma leyo nkulumo. Ngoba mhlawumbe ngenzeka ukuthi umama naye usebona isikhathi ukuthi sesihambile isikhathi washo lento. Futhi into esayikhuluma sayikhuluma emva kwa4 years leyo kuya kubo. Sikhuluma emva kwa4 years sithandana. Kusho sekudeke 5 more years but still wena uvela. Phela futhi ukuya emzini womuntu akufani nokuvula isicapha uphinde usivale, uvula umpompi uphinde uvale. Kukhulunywa ngeinkomo la. So into engayisho kuyena ukuthi ngizobeka imali, ngasho mina emva kwa4 years ukuthi ngizobeka imali yokuya kubo. Angishongo ukuthi kusasa ngiya kimi. Manje iyona imali engiyibekayo le ukuthi ngiye kubo phela. Uyezwa sisi. Kuyezwakala kodwa ke khona izimpendulo engicela ukuyena ngifuna ukuthi angikhanyisele nje. Angikhanyisele ukuthi okay emva kwa4 years ukushila impela lokho noma engayishongo idate. Kodwa ke nasi isigaxa phela esikhulu manje sokuthi kunemoto elokho ehamba ngayo lokho engitshela ukuthi imoto kamngani wakhe. Le moto sekunesikhathi impela lokho ehamba ngayo. Manje ngifisa ukwazi ukuthi umuphi lo mngani ongamnikeza imoto lokho ehamba ngayo. Isikhathi eside kangaka. Bese ngeke siyiqedele lento ekhaya kodwa Makhuzwayo sikhuluma. Cela impendulo manje. Kukude ekhaya sinaki la sikhona. Cela impendulo manje. Kukude kakhulu ekhaya. Wena ndoda yini engathi ninohlelo elinalo nalomuntu. Mina ikhona into eniplanile nayo. Ubhala kwakhe ukuthi angizolekelela. So mina I'm trying to help usisi osowena osowube naye isikhathi eso9 iminyaka ewu9 indawonye. Hayi futhi ngeke engathi uyaqonga nje nawe uyacindezela nje usawuthi esilondeni. Ngifuna izimpendulo mina le usisi azibhalele. Ngicela ukukhuluma nomuntu wami.
Makhuzwayo, sithandwa sami, angakashintshi ukuthi ngizoza kini. Lento vele bengithi ngizoyikhuluma nawe ngoba ngiyabona ukuthi khona into oyisolayo. Kodwa sithandwa sami, kunezinto nawe oyibonayo eseyishintshile phakathi kwethu sobabili. Uyazi isiqala ukuhlangana bekunjani, manje futhi uyazi sekunjani. Mina nawe besithi masibhebhana bengingasuki phezulu kwakho. Kodwa manje sekulula nje ukuvele ngehle kuwena Makhuzwayo. Ngoba ufuna iqiniso okulungileke ngizolikhuluma ke manje. Nami ufuna iqiniso wena. Iqiniso. Ngizokutshela ke manje iqiniso. Inkinga yami iyodwa. Lento engangithe ngiyoyilobola kimi yile ekuyiyona esihlanganisa embedeni. Ayisekho. Kanjani baba emva kweminyaka emingaka? Makhuzwayo ingquza yakhe ishaya ikhwela masibhebhana. Ubani ongalobola into enjalo? Iy'nkomo zakithi mina ngayikhiphela leyo. Baba ungafika ulale nami iminyaka emingaka u9 years ngilala uwena. Ngilalwa uwena hayi omunye umuntu. Ebese ungitshela ukuthi ingquza yami ishaya ikhwela. Iyona into eyenzekayo masekameleni. Ngibone kungcono kwaleyo mali ebengiyibekela ukuya kini. Ngiyothenga le moto ukuze mangifuna ukuthi ngiyishaye noma ngasiphi isikhathi. Uyangisanganela kahle kahle. Ukhuluma Khona osekhona shuthi khona osekhona ongidla ithende shuthi khona. Ngoba phela ukwazi ukukhuluma kanjalo emva kweminyaka ewu9 yonke. Khona nezingane ngaphezulu. Uzongitshela ukuthi yini ingquza yami ishaya ikhwela. iyona into ofuna Phambi kwabo bonke laba bantu ngiyabuza baba ngithi mina phambi kwabo bonke laba bantu uyangihlanyela wena. Ukhuluma nami kanjani? Ubunja lobo benzayo ubunja bokuthi ungafika ungilala iminyaka yonke emingaka bese uzongitshela ukuthi ishaya ikhwela. Ibidliwe uwe. Webona into eyenzekayo manje. Ngicela wehlisa umoya. Webona into eyenzekayo manje. Wena ovusa umoya, thina umoya yethu ibiphansi angazi. Ukhuluma kanjani lo mfazi mekhuluma kanje? Lalela, wena nje uyamdakelwa. Ungafika umbhebhe iminyaka umbhebhe manje. So umtshela ukuthi ishaya uwe. Kade ubani umuntu edlayo? Hayibo. Ngicela ukubuza ke wena uyindoda. Ungayikhipha inkomo uyikhiphela umuntu okhuluma kanje. Ubungamuzwa sonke lesikhathi. Kantwana ucabangani wena? Ucabangani wena? Wena uyizwa inkomo yakho wena uthi njani? Mawugeza ukuthi ugezani wena? Ngibuza ukuthi mina wakangiphenduli namanje. Wakangiphenduli. Ngibuza ukuthi ukhona osengidla ithende. Ukhona osengidla ithende, ukhona osumuzwa kangcono odlula mina. Ukhona. Ngikhulume ngokuthi Makhuzwayo kuwena. Ngikhulume ukuthi inkomo yakho ayisafani nasekuqaleni. Awuhlangani naye phasa umtshele. Okwenza ukuthi ungakwazi ukuhlala nami phansi. Yikhona lokho okwenza ukuthi wenze yonke kanje. Yini nje ungahlala nami phansi? Angithi wena unabangani wena. Yini ningakhulumi njengabangani ukuthi inkomo ihlala mina ngikhuluma umuntu engilala naye. Ngifuna mina umuntu engilala naye angitshele ukuthi kwenzakalani. Angithi angilala abangani bami mina ngilala nawe mina. Ngi-expecthe wena ukuthi ungitshele ukuthi kwenzakalani ngami. Wena ukhetha ukuthi uthenge imoto, uhambe uyolanda ezinye izifebe uzoyifaka emotweni. Ngoba unemoto nje obvious. Imoto engithengile. Futhi nalento ethi expire la sinayisho mhlambe ngakuzwela ukuthi expire ngempela yini. Uhlangana webhuti. Cha ngenza isibonelo. Yazizwa ukuthi ngenza isibonelo. Lezi ngane lezi ezibiza isibongo sami ngisenze njani zona? Uyamuzwa lo muntu. Njengoba ngibuza ukuthi awangiphenduli. Ngibuza lezi ngane ezibiza isibongo sami ngisenze njani? Njengoba uthenga imoto, uyazi imoto uthi expense kwayona, uyazi maintenance kwayona, uzolala emotweni. Uzolala emotweni ngiyabuza umbuzo. Lezi ngane lezi ezibiza isibongo sami, ayibizi ngisho isibongo sakhe ihlazo. Ugijima uyothenga imoto ngenxa ukuthi imuzwa mawusayizwa. Ekaba osoyizwayo, ekaba. Imoto. Ekabani osuyizwa? Ngiyabuza ukuthi ekabani osuyizwa. Ngiphendule nini? Ngangiciki mina. Usunamaseke. Ungangiciki lalela lana. Le moto engiyithengile ngiyithenge ngoba ingcono kunawe ayikho into ezoshintsha. Emva kweminyaka emi-09 shuthi ubona ukuthi unesingco usengingcono kudlula imoto mina. Sengiyikhuluma into engiyizele la. Angazi inesele manje. Mfethu mina ngikhuluma nawe umama ube right yonke into and umuntu onesiqiniseko ukuthi uzomenza unkosikazi. Kwashintsha manje. Ngiyasho njengoba manje senivezelene lento eniyivezayo la lamaqiniso avelayo. Yena ucabanga ukuthi usa-expect ukuthi ulendele ukuba umama wena usafuna ukumlobola njengomuntu wakakho? Akangilalele kahle futhi akangilalele kahle. Lezi ngane sengizalise zona uzokwenza nje uzophuma empilweni yami, yes? Uphuma empilweni yami lezi ngane ngizifuna zikhokheliwe zonke lezi ngane lezi. Ngaqhubeka nemoto yakho kodwa lezi ngane ngifuna zikhokheliwe zonke ngoba kusho ukuthi wena awukwazi ukuhlala nami phansi. Shuthi lo budlelwane benza njani? Cha ukuphuma empilweni yakho akuyona inkinga. Oh. Sengikubhebhe kakhulu. Hayi
ngiyakuzwa. Ayikho into engathi Alright, alright. Ngibhekise yonke indawo. Hayi kulungile kodwa uzongenzela le nto engishoyo kodwa ngithi uzongisiza kule nto le Wena engishoyo. bengiphendula njengenyama yokosa ngibuthi. Kodwa ukubona Ngizokhala ngakonke lesi ngani? sikhathi lesi. Ngizokhala Kodwa ngani? ngithi khona sengidla ithende kodwa. Kovela kodwa. Ngiyaphuma Ovela kodwa. kodwa ingane ezami. Ngithi mina iy'ngane uzoyikhokhela iy'ngane. Lezi engabiza isibongo ebiza isibongo sami engabiza isibongo sakho. Mhlambe kwale ngane ezakhe lo mbhemu. Yini akhulumele kangaka? Ngingenaphi mina manje? Yini ndaba umkhulumele? Angikaze ngingene ngisho Nakamaphutha kwiqhaza akho yakho niye uzongifaka la nakamaphutha manje. akho. Uye kubhuti nakamaphutha akho. Ngicela ukuthi sikhulume ngezingane mina nawe ayisekho into ezosihlanganisa. Kulungile. Hamba uyoshaya ihuthi kwabanye bayikhiphe bayenze isiphandla bebethanda. Oh, hayi kulungile. Wakwamthanda kodwa uthandeka. Akusho ukuthi awukazi ungithandi. Ngamthanda esanenkomo. Iyaphi? Iphelile manje. Iqedwa uyakhula wena ekhanda lakho. Udinga usizo wena. Uyakhula wena. Ngeke ngilongibekezela. Uyakhula wena. Koze kube yini lo Udinga usizo kodwa ngiyakutshela ukuthi udinga usizo kodwa wena udinga usizo. wena ungahlala nomuntu ongasamuzwa wena umuntu ombonayo ukuthi awusezwa. Le ntombi ekuqomile yini Slay Queen noma Hayi intombazane kusho ukuthi iyona impela. le entsho sowuna ngoba Shuthi wena iyona manje impela. uqonyiwe wena. Konyiwe ngempela. Uyibonile into omkhulu. Angiyibonanga kodwa into oyikhulumayo nezenzo zakho zikhombisa ukuthi usunentombi entsha. Ngempela. Mina makuthiwa ngiqonyiwe bengingafika nawo leyo. Ungavela usuke ugujimela imoto nakhile ekhaya ku right. Hayibo. Unabantwana uhlawulile winja nje. Ngithi mina kuwena imoto ingcono. Awubahlawulile ngani abantwana? Kwayona indla ayiqedelile, indla iqediwe. Iy'ngane isiphandla sakini ziyasazi azazi kodwa wena ubhizi wena uyoshaya amahuthi emgaqweni ngoba nake igqeye eshayayo imihuthi. Yini ndaba ungahlali nomuntu wakho nilungise iy'nkinga? Awukahle awunazo inkinga kini wena. Nginazi iy'nkinga zami iy'nkinga zenu. Wazi lokho-ke. Awunazo inkinga. Wazi Njengoba ubhizi lokho. ney'nkinga zabantu. Nazi Wazi izona lokho-ke, lezi yilokho iy'nkinga zami. akwaziyo-ke. Angithi izona Yilokho iy'nkinga akwaziyo zami lokho. lezi. Ngisho ezakho mina Izona lezi Izona ukuthi lezi khona okhuluma ukuthi khona abantu abavele basuke bathenga iy'moto bengahlawulile bengakhile emakubo bajaha ukubukwa abantu ngaphandle bebe bengcolile ngaphakathi. wena Thandeka Ndini naleli soka lakho nganoma isoka lakho noma Oh, sokuyisoka la manje. ngizonishiya la manje. mina bengikuzele la Sokuyisoka la bengingakwazi manje. sengikushilo ke manje yini enifuna kumina ngenze njani ngiyongena emotweni yami ngiyahamba manje Sifuna uhlawule iy'ngane zakho one. Hlawula iy'ngane zakho unakekele Yebo, ikhaya yebo. noma ungamyeka-ke yena Yebo. sizozilungisela vele yabo njengoba umyekile wena akusho ukuthi ngeke asahlatshwa umuntu bazomhlaba and uzomfuna. Nje. Tsheleke mina bazomhlaba and uzomfuna uma ngabe sebemhlabe kahle. lalela babekuhlaba labo bantu usale lapho iy'ngane zami mangayikhokhela izohlala nami wena bazokusuzisa ubusuku nemini ngoba awunankomo Hey. awunankomo Hey. isilima somfazi wena Hey. iy'ngane zami izohlala Hayi. nami usale wena usuziswe la Yazi uyabhuqa Ngiyakutshela. shame uyabhuqa. ngiqedile ukukhuluma leyo Hayi bafethu. Mfethu awusho ukuthi isona osithathayo lesi. Isinyathelo leli osithathayo ukuthi usho umuntu osekwazi for 9 years wakubekezelela, wakuthanda, wazama ukukwenza umuntu. Wena wathi mangabe ubeka imali esikhundleni sokuthi uvuse ikhaya ukhokhela iy'ngane, wavele wathenga imoto. nginesho ukuthi ngishiye umuntu ose-expire ngiqhubeke nempilo iy'ngane zami kodwa izami Hayi bafethu angazi nina nibona kanjani. Kodwa mina ngibona ukuthi kuningi oku-wrong la. Well akekho umuntu o-perfect. Kodwa mfethu songaze ushiye eshaya ihuthi ngoba ufuna ukuyoshaya ihuthi emotweni. kunjalo nje Hayi bafethu. Dadewethu happy. Angikho happy kodwa uma ngabe kuwuthini isinqumo asithathayo lese ngingimvimbi. Uma emile emazwini akho ukuthi iy'ngane uzoyikhokhela ayikho inkinga aqhubeke bomchutha phambili. kodwa ngizokubhebha kokugcina kuqala Angeke kwenzeke lokho-ke. ngifuna ukushaya uvala-ke bese Angeke ngihamba kwenzeke lokho uzobhebha yiphi futhi lesi uzayo futhi lesi uzayo. ngizobekezela kokugcina nje Awukho right ngivalelise. wena okusho ukuthi kushuthi akuyona inkinga enjalo kushuthi akuyona kunankinga kushuthi makunjalo. Ngeke uze uyenze lokho. Ngeke uyenze loo nto leyo. ngizoyenza kowakho phela uma unqaba nalo angithi unqaba naye shuthi owakho-ke lo mina ngizoyenza kulo wakho ngoba nango wakho manje ethi uyamkhulumela Ungenaphi umuntu wami lana? angithi nawe uyamkhulumela owami Ngiyambona wakangani. ehe Wena umfakelani wami ngoba akekho lana. siyambanga manje ngithi simbanga nawe Mina Awu, owami njengoba uthi ngeke ungenaphi? ngimphephe, Esani isikhwele esivukayo manje ungangeni mfowethu. ungangeni Esani isikhwele esivukayo. Hey, thula shame. ngoba unqaba ukuthi ngimbhebhe kokugcina nje wena yini inkinga yakho Ingoba udlala ngaye. owakho yini Angisasiyena wakho. Owakho Hawu. wena. Wena owakho wena. Angiseyena wakho.
hambani nobabili-ke niyosuzisana lapho nishayelana amahuthi ngihambe nabo. Washo kodwa wathi noma ungahamba ngeke ngilile, noma ungahamba ngeke ngilile, kusho uLira. And mina sengibonile manje khona uyitshela ukuthi mhlawumbe sizophatheka kabuhlungu ukuthi uyahamba, savele sakhulula inhliziyo samdedela. Buka nje ukuthi sizithulele kanjani, and sizoyithola enye indoda ezohlaba ibhadi sibone ngaye sethi I miss you stranger. Kodwa asikho-ke lapho. La sikhona ukuthi wena ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Silungisa umjolo igama le-show esiyenzayo. Mina ngingudlala Matifane, u-DJ, u-MC, ama-special appearances. Angiyithandi lento yokuthi ningimeme emcimbini yenu ngithi ngiyafika ku-DJ abanye abantu, niyazi ukuthi ngu-DJ. Abanye abantu bawo-MC. Ngiyofike ngingalidli nalelo qatha eningibizele lona. Otherwise uma ukuthi udinga izinto ezithinta amakhamera, khona iSiyeza Media ungakwazi ukuthi ubathinte bafike futhi nabo emcimbini wakho bazokushuthela noma ngabe yini oyidingayo ethinta nje ikhamera. Khona iSiyeza Media. Uma ukuthi ufuna u-DJ, ufuna u-MC, ukhona uDlala Matifane. Dlala Matifane@gmail.com, Dlala Matifane@gmail.com, noma iy'nkundleni zokuxhumana Dlala Matifane. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Masihlangane kwi-episode elandelayo.